Sanibona abukela bakhona emakhaya umthandazo okhuluma kuDlamini. Ngane ezimbili lapha ngane zakwethu siphethe nemisebenzi nomprofeti umthandazo uDlamini. Imali bojela ukuthi uyifake ephepheni ukuze imali inganophela kakhulu ezandleni zakho, uyithele futhi ngephepha imali. Siphethe-ke namanzi la kakhulekele kakhulu amanzi anamandla 150 amanzi lokhu kokubili nje 50 rand 50 rand 100 rand loyo, bese kuba imbiza eklina kakhulu 100 rand uma unenkinga yesibeletho nenkinga yegazi elibi ungathanda nabantu nonesiprithu kuyasebenza kakhulu 50 rand uyacuma uyageza phalaza kusuka sonke sinyama lapha. Ufuna umsebenzi ufuna yibona inhlanhla bese kuze zikhanya umthanazo ukuphetha isonto sakho so50 rand. Phinde futhi la ekhaya mhlawumbe isithunywe ngasihlambulule ngifake amanzini ngifake empophomeni ngikukhulekele nawugula ngiyakukhulekela ukuthi uNkulunkulu akakuphilise amandoda akhe akuphilise. Impepho ngiyehamba phambili ngaphandle ngisenza nawo yiwo lawo ngihamba-ke nababili bangakwazi ukuthi njengamanje bakubingele ubukelo khona ekhaya. Sanibona abukela emakhaya, igama lami uNcamisile Ngahadebe, ngisonta eKhileni Church in Zion Dlamini. Sanibonani babukela emakhaya, okhulumayo uNontokozo Wangwenya, sisonta eKhileni Church in Zion uMphathi Dlamini. Kunjalo babukela bakhona emakhaya, shaya isigubhu-ke thina sibambe uzawuno-1 nempepho siyiphethe siyayibhunyisa ngaphambi kokwesicala ukukhuleka siyothandaza. Singalahla amasiko masibile nemasisweni ngane zakwethu zikwazi konke esikwenzako kuphumelele kube impumelelo enhle empilweni zethu. Ngathi uNkulunkulu ngaba kunye nani emakhaya ababukela bakhona uthi umprofeti niphathane kahle nange-lockdown ngikhumbule kufake nzamfonyo. Inkosi ibusise ngibambe 0715292117 073 1044 262. Sixoxa ngaphufa laba bafuneka abekhona into efunakalako impumelelo nomthandazo. Siyazila siyakhuleka sithandaza inkosi ibusise khona ekhaya. Ngibe ngikhona eThekwini, ngibe ngikhona eSoweto, ngibe ngikhona eWitbank, ngibe ngikhona eBethal, ngibe ngikhona eSekunda. Nemuzi nawo siyawusebenza makufanele kodwa ngegama laNkulunkulu alisalele emuva. Konke esikwenzako sibeka uNkulunkulu phambili nemsamo impepho siyisa phambili. Wena ubukela khona ekhaya ogula njengamanje awuphila njengamanje umprofeti akuphilisa uNkulunkulu abuye naye. Ungakhohlwa ukusubscribe ukuthi umthandazo Dlamini lo nikhuluma naye unamandla amakhulu. Amandla ami ngolanda emanzini ezibeni inkosi ibusise empophomeni zokufaka na ufuna isithunywa uNkulunkulu ebe nawe ubukela khona ekhaya. Yawona.